Hello bafethu, welcome back to Chef the Soul TV News. If you are new bafethu, please don't forget to subscribe. It's either you subscribe manje or you subscribe after the video. But bafethu kumnandi kakhulu ke ukubona abantu ke bekusupporta ngalendlela ke enenza ngayo ngani zakwethu. Yabona ke nje into emnandi kakhulu ukuthi ke nenza exactly ngalendlela le engisuke ngisho ngayo. So bafethu izandla ke zidlula ke ikhanda. Ukubonga ngibonga angiqedi ngibonga kakhulu. Thank you very much. Yabo, ningakhohlwa bafethu, do like ama videos mengisuke ngiwapostile la. Yabo, mawubona ivideo uthi I know kanjani, please like the video. Yabo, right. Yeah, we know like South Africa guys ukuthi ke there are so many things happening entertainment wise. Indaba nje ezisuke zijulile zithinta kakhulu ke imphakathi yakithi siyakhele yabo. So namanje ke bafethu noma sibuye zithuse ezinye kodwa ngeke singayishare. So ntshela nje ngempela nje uba zinjalo because kufanele ukuthi nazi ukuthi kwenzakalani la ngaphandle uyabo. Nokunye nje okade kwenzeka nje kwehamba phambili ila khona ke omunye ke wabafowethu lapha ke noma ngizothi ubukeke samncane futhi lo mfana la kuthiwa ke khona ke kwandiswe amacala ke njengoba ke esolwa ngokubulala ke lo mfana ke uthisha uyabo. Ezinye zezinto ezithusa kabi lezo ke uma ke uthatha ke ubheka ngempela isikhathi esiphila kusona ke njengamanje ngoba kudala wawungeke uzwe nje nanoma ikalula kanjani ukuthi ke umfundi ke wenze into efana naleyo yabo. So lo mfundi ke noma ke ake ngithi ke lo mfana ke lona ke uthweswe amacala ke ngokusemthethweni. Igama lakhe ke uBafana walapha ke lapha isibongo sakhe lapha kuthiwa ke owakwamahungela osolwa ke kakhulukazi ke ngokubulala. Kunalento le yokuthi umuntu ke ake ngithi umuntu mayeboshiwe yabo, lento yokuthi umthetho ke uthi usibanibani ke osolwa umsolwa, ngisho into ukwaziwa nje ukuthi usibanibani uyenzile lento kodwa ubizwa ngumsolwa. Yabo umthetho ubuye usebenze ngenye indlela bafethu kodwa ke akusenani asiqhubeke siye phambili. Mhlambe ke iwona ama terms akuvumelekile ukuthi asetshenziswe lawo kodwa ke mawusuke wazi usuke wazi nje. Mesisuke sazi ukuthi ke awuyena umsolwa ukwenzile right, suyosolwa le inkantolo. Naye ke lona ke lo mfowethu ke ngokomthetho ke kuthiwa ke umsolwa osolwa ke ngokubulala lapha ke uthisha waseGoli yabo kwesinye ke seyikole lapha ke uKirsten igama lakhe lo uthisha lo yabo. Kushuthi ke uthisha ke omhlophe ngokwebala because ngibuka igama nesibongo sakhe. Lo msolwa ke ubhekene namacala ke amahlanu okukhona ke kuwona ke ukuthumba ya ukuphanga esebenzisa ke kakhulukazi ke isihluku, ukubulala ke futhi ke okunye kwazo noma okunye kwawo lawa macala ke athoswe wona ke nokuhlukumeza ngokucansi ke kanye nokuphazamisa ke ukusebenza kwengalo yomthetho. Kunzima lo muntu lo uyi all in one eyedwa nje yabo. Wavela umfana ebukeke emncane nakangaka kwayi big 5 eyedwa nje ngezinto ezingasile because yabo ngabe kungcono kube mhlambe lo mfana ke kuthiwa ke mhlambe ama inventions lawa akade ke ewenza ungconywa kuwona. Manje yabo umfana nje kuzokwenza ukukhohlakala ukuganga kodwa eyedwa uyabo. Uma ufike lana ke kuthiwa ke wayeyingxenye ke yomqhudelwano lapha ukugijima iMy Run eGeorge Lee Park ekupheleni ke kuka October ke isidumbu ke sakhe kuthiwa satholwa ke onqenqemeni lwepark yabo. Umahungela ke wabonwa ke endaweni yesigameko lapho ke kwabulawa khona ke ubani la khona ke kwabulawa khona lo okusolakala ukuthi ke wambulala lapha ke ulukhungani ubani uKirsten. So lapha ke ama CCTV kahle ke abe ubufakazi ke lapha ke ukuthiwa ke iwona ke aveza ukuthi ke weqa ke isango ke elikhiyiwe ukuze ke abaleke yena lo mfana
uyabona ukuthi cha lo mfana lo unamaqhinga amaningi amaqhinga akhe, kodwa manje amaqhinga akhe wasebenzisela endaweni engekho right, engasile ngamanye amazwi, yabo. So ezinye zezinto ekumele siyiqaphele lezi, ngisho kuthiwa ukhiyile kanjani njani, especially yazi kunokuthi abantu bahlale bodwa kwesinye isikhathi behlale bodwa, uthola ukuthi umuntu useledwa. Sometimes akukho even safe, ngisho kuthiwa ukhiye egate-ini kanjani njani. Into ebaluleke kakhulu, if kunama-butler guards, khiya i-butler guards, khiya u-main door, yabo. If uwedwa nje wazi ukuthi uwedwa, because ngeke wazi ukuthi ubani onolwazi lokuthi-ke uwedwa ngaleso sikhathi and uwumuntu kanjani ngaleso sikhathi. So ngemuva-ke kokwetheswa amacala-ke idokodo libe selidluliselwa-ke enkantolo enkulu yakhona lapha eGoli. Kulindeleke ukuthi-ke kuqale-ke izethulo-ke zokwenza njani zokuqulwa kwalo leli cala-ke ngomhla ka-16 August kuwona-ke lo nyaka, uyabo. U-advocate Itumeleng laphayana-ke omele-ke uBafana Mahungela-ke uzwakalise ukukhathazeka ngokuthi-ke incwadi-ke yecala-ke iyahluleka ukudalula-ke yonke imininingwane-ke edingekayo-ke, yabo. So nebalulekile-ke imininingwane njengoba-ke kudingeka. Uthi-ke uma kubhekwa kahle kahle-ke laphayana-ke kubhekwa ubunzima bokusebenza-ke kohlelo ke mancane-ke amathuba ukuthi-ke ukulalelwa-ke kwalo noma kwezethulo ukulalela kwazo izethulo-ke ngaphambi kokuthi-ke kuqalwe-ke icala noma-ke kuqhubeke icala. So umbuso-ke ngeke kwenzeke ngendlela-ke okuyintando yawo ukuthi-ke kwenzeke ngayo umbuso, I mean i-state. So ngeke kwenzeke ngendlela i-state esifisa ngayo, because kunezinto-ke ezama-shortfalls noma ekushodayo ukuthi-ke zenzeke ngaphambi kokuthi-ke icala liqhubeke, uyabo. Uze nje kube khona yonke lento ayinasidingo, abantu abayeka ubugebengu, ayinasidingo yonke lento le, yabo. Kodwa-ke ummeli walomfana ucele ukuthi-ke anikwe iy'nsuku laphayana-ke zikamhla ka-1 no-2 August. Mhla ka-1 no-2 August, angathi benganikwa-ke umhla ka-2 August ngoba mhla ka-1 asidinge lutho olusiphazamisayo ngoba siyazalwa mhla ka-1 August, right? Okay, asikho-ke lapho, kodwa-ke uma sidlulela phambili-ke kuthiwa-ke ucele zona lezi nsuku, it's either umhla ka-1 noma umhla ka-2 ukuba-ke afake isicelo-ke esisha sebheyili ngezethulo-ke ezintsha. So asazi-ke bafowethu ukuthi-ke kahle kahle inkantolo iyomvumela yini lo mfana ngoba manje-ke ubufakazi phela bukhona nabo. Mina nje futhi-ke yabo nje ngokwami kahle kahle-ke igangi ekusuke kune-proof ngempela beyond a reasonable doubt, hayi kumele angabe kwenzeka into eserious kakhulu njengoba kwenzeka nakwamanye amazwe, especially ku-Dubai. La mazwe lawa serious nje. Masikhumbula khona le ntombazane egcine u-execute, I don't exactly remember izwe kahle hle, kodwa yayihambe la eSouth Africa yatholakala nezidakamizwa ngale. So I think ihlale unyaka wonke kuqulwa lelo cala uma ngingaphosisa impela, kodwa kuze kwatholakala ukuthi okay fine le ntombazane le isecaleni, and umthetho-ke uthi-ke umuntu owenze lokhu kuwo lamazwe lawa engikhuluma ngawo uya-execute. So last year, not last year, this year zakhala, yabo. Injalo-ke nje bafethu indaba. If you have anything to say ngalo daba, please do comment on the section down below. Don't forget to like the videos, don't forget to also share ivideo-ke, ungakhohlwa-ke upress i-notification bell to get izindaba-ke uma siyiposta njalo. Ivele isho leyo mpahla ithi nqeng, bese-ke nawe uyabona lo mfo useyifakile lezi ndaba. Danko.